Kulungile, kuphumelele ngokuphelele. Le ndlela iyamangalisa. Futhi akukhona nje ukuthi ungaphinda-phinda cishe noma yisiphi isithelo, kodwa kungenxa yokuthi egatsheni elilodwa ungathola izitshalo eziningi ezintsha. Kuyamangaza ukubona ukuthi kusebenza kanjani. Ngakho-ke, uma ufuna ukwazi ukuthi ungakwenza kanjani lokhu ngezinto esinazo ekhaya, lalelisisa ngoba siqala khona manje. Ukuze senze le ndlela sizodinga izinto ezimbalwa esiqinisekile ukuthi sonke sinazo ekhaya. Into yokuqala esizoyidinga isihlabathi. Kungaba isihlabathi somfula, isihlabathi sasolwandle noma ngisho nesihlabathi sokwakha. Kulokhu sizosebenzisa isihlabathi sesilika esivame ukusetshenziselwa ukuhlunga amanzi emachibini okubhukuda. Lesi isihlabathi esilula kakhulu ukusithola kunoma yisiphi isitolo sezinto zokwakha, futhi uma ungafuni ukusithenga, njengoba ngishilo, ungasebenzisa kahle isihlabathi sokwakha. Sizodinga futhi isitsha sepulasitiki noma yisiphi esinye isitsha esifana naso. Sizodinga ummese noma ithatha, isinamoni esiyimpuphu esijwayelekile, ongasithola kunoma yisiphi isitolo sokudla, isifutho, futhi-ke isithombo sethu esiyinhloko, isithombo somuthi kalamula noma esinye isithelo esinoshukela. Sizosebenzisa isithombo esiqinile esingamasentimitha ayi-10, okungama-intshi amane, futhi esinobukhulu obungaba isentimitha elilodwa, okungama-intshi angu-0.4. Manje-ke, asiqale. Sithatha isitsha sethu, into yokuqala esizoyenza ukumaka ngepeni izinga eliphezulu esifuna amanzi afike kulo. Kulokhu, senze uphawu cishe phakathi nendawo yesitsha ukuze sibe nento esiyibhekayo. Manje sizokwenza elinye uphawu khona kanye phakathi nendawo yesitsha, ngoba lapha sizokwenza imbobo encane ezosisebenzela njengendlela yokukhipha amanzi kamuva. Ukuze senze lokho, singasebenzisa ummese noma ithuluzi lokusika, futhi njengenjwayelo, qaphela kakhulu uma usebenza ngezinto ezibukhali. Senza ukusika kancane size sikwazi ukuvula le mbobo encane. Kulungile, manje sizodinga ucezu oluncane lukakotini, nakuba ungasebenzisa ucezu lwendwangu noma yini efanayo ezosivumela ukuba sihlunge amanzi. Sikubeka ngaphakathi esitsheni, khona kanye phambi kwembobo esisanda kuyenza. Futhi kungani senza lokhu? Kulula kakhulu. Sidinga ukuthi wonke amanzi amaningi akwazi ukuphuma embobeni, kodwa sifuna ukugwema ukuthi isihlabathi siphume kanye nawo. Uma sishiya imbobo ivuleke ngokuphelele, kungenzeka ukuthi ingxenye yesihlabathi igcine iphume. Nokho, bokubeka lesi sihlungi esincane, senza ukuthi amanzi akwazi ukuhlungwa ngenkathi sigcina isihlabathi naphakathi esitsheni. Futhi uma sesilungisile isitsha sethu, masiqhubeke nento eyinhloko yale ndlela, isithombo. Sithatha isithombo sethu sikalamula bese sisebenzisa umaka ukudweba umugqa oqondile. Lokhu kuzosisebenzela njengesiqondiso sokwenza ukusika futhi sikwenze ngendlela enembile kakhulu. Futhi qaphela ngoba nansi enye yezimfihlo zale ndlela. Ngenhlopho yommese obukhali kakhulu, sizolandela ngokuchophelela umugqa esisanda kuwudweba. Okokuqala senza ukusika ohlangothini olulodwa bese senza kolunye. Uma sesiqedile ukwenza leyo migqa emibili eqondile, senza ukusika okuncane okusetheleni. Manje sifaka kancane injopho yommese ngaphansi kwejolo bese siqala ukuyiphakamisa kancane ngaphandle kokuphuthuma. Siyahlukanisa ngokuchophelela okukhulu lonke leli qebelengwana lejolo elisematheni, siqhubeke nokulisebenza ngesineke size silisuse ngokuphelele, singashiyi ngisho nencane indawo elisasele kuyo. Uma selisusiwe, sizohlangana naleyo ndawo echwebezelayo esala phezu kokhuni. Lokhu yikho kanye okufanele sikuklebhe manje. Ngommese ofanayo, siqala ukuklebha ngokuchophelela yonke leyo ndawo ukuze sisuse i-cambium esele inamathela. Kufanele siqhubeke size sikwazi ukubona ukhuni ngokucacile. Futhi uma yonke le ndawo isihlanzeke ngokuphelele, sekuyisikhathi sokusebenzisa amasu amabili.
Elokuqala i-aloe vera. Simane sithathe ucezu oluncane bese sifaka ijeli yalo ngqo kuyo yonke le ndawo esisanda kuyilungisa. I-aloe vera ayiphoqelekile ukwenza le ndlela, kodwa kuwusizo kakhulu ukuyisebenzisa. Masimboze kahle yonke indawo, bese uma siqeda sidlulela kwisithako esilandelayo, isinamoni. Sizosebenzisa isinamoni egayiwe, leyo ongayithola cishe kunoma yisiphi isitolo esikhulu. Siyifaka kancane kancane kuyo yonke indawo esikiweyo size siyimboze ngokuphelele. Isinamoni nayo ayiphoqelekile, kodwa kuwusizo kakhulu ukuyisebenzisa. Manje njengoba isithombo sethu silungiswe ngokuphelele, sekuyisikhathi sokusibeka esitsheni. Sisibeka phezu kwesihlabathi ngale ndlela. Manje-ke sesiqala ukuchelela. Sizosebenzisa amanzi amaningi, ungesabi, sichelela kakhulu size cishe sigcwalise isitsha sethu ngamanzi. Okubalulekile ukubeka isithombo ngendlela yokuthi cishe ingxenye yaso ibe ngaphansi komhlabathi futhi ithinte ngqo isihlabathi esimanzi. Bese ubheka manje ukuthi kwenzekani. Wonke amanzi amaningi aqala ukuphuma kancane embotsheni yokukhipha amanzi esiyenze ngaphambilini. Yilokho kanye esikwenzele khona lokho. Amanzi amaningi ayaphuma, kodwa isihlabathi sihlala ngaphakathi. Ngale ndlela sikwazi ukugcina umswakama ophezulu uzungeze isithombo sethu ngaphandle kokusishiya sicwile emanzini ngokuphelele. Asifuni ukuba sibe manzi kakhulu, kodwa futhi asifuni ukuba some. Esikufunayo ukugcina lokho kulingana komswakama endaweni esiyilungisile, sakhe indawo efanele yokukhuthaza ukuvela kwezimpande ezintsha. Manje-ke, ake sibheke elinye imfihlo enzana. Sizolungisa umuthi wethu wokubulala isikhunta owenziwe ekhaya ngesinamoni. Lolu sekuyinto evamile kulesi siteshi, kodwa lusebenza kahle kakhulu futhi yingakho nje silusebenzisa kaningi kangaka. Sizodinga cishe ilitha elilodwa lamanzi, noma okungaba yikota yegaloni, bese simane sengeze injosana yesinamoni egayiwe. Siyichuba kahle kakhulu imizuzwana embalwa ukuze isinamoni isabalale kulo lonke amanzi. Manje sidinga ukuhlunga le ngxube. Ukuze senze lokho, singasebenzisa ucezu lendwangu noma ngisho nesihlungi sekhofi. Siyithela le njube esihlungini, ngaleyo ndlela sikwazi ukususa izinhlayiya ezinkulu zesinamoni. Lesi sinyathelo sibalulekile ngoba uma sifaka le njube ngqo kusifutho sethu, ezinye izinhlayiya zingagcina zisivalile. Uma isihlungiwe, sigcwalisa isifutho sethu bese sifutha kancane kuyo yonke indawo yomshini wethu wokuhluma. Sizophinde sifuthe nangaphakathi kwesivalo. Uma lokhu sekwenziwe, sivala isitsha sethu ngokuphelele. Sizozama ukusivala ngendlela yokuthi kungangeni moya ukuze sigcine umswakama ngaphakathi. Manje sekufanele sifune indawo efanele yokusibeka. Akumele sishiswe yilanga ngqo. Sizobeka umshini wethu wokuhluma endaweni ekhanyayo, kodwa kumele kube ukukhanya okungashayi ngqo. Futhi lapha sizosishiya cishe izinyanga ezimbili, amasonto ayisishiyagalombili, nakuba kuncike ohlotsheni lwesitshalo nezimo, kungase kuthathe isikhathi eside kanjani. Phakathi nalesi sikhathi sizobe sihlola isitsha sethu. Singasivula ngezikhathi ezithile bese sifutha kancane phezulu sisebenzisa umtshube wesinamoni esiwulungisile ngaphambili. Ngale ndlela sizozama ukugcina umswakama ofanele futhi sinciphise ukuvela kwezinkinga zesikhunta ngaphakathi komshini wethu wokuhluma. Kulungile bantu, sekudlule cishe izinyanga ezimbili, amasonto ayisishiyagalombili kusukela saqala, ngakho-ke sekuyisikhathi sokuvula isitsha sethu sibone ukuthi kwenzekeni. Beka-ke, sesingabona amahlumela amasha ephuma esiqeshini, kodwa okuthakazelisa ngempela kusengaphansi kwalo lonke leli sandi. Ukuze sikukhiphe ngaphandle kokulimaza izimpande, sizongeza amanzi kancane kancane. Ngale ndlela, isihlabathi siyakhumuka futhi singakwazi ukukhulula izimpande ngokunakekela okukhulu kakhulu. Manje-ke, bheka ukuthi kuhle kanjani. Izimpande ezimhlophe eziningi nezikhule kahle kakhulu. Kodwa kusekhona okungcono kakhulu.
Njengoba isikhweshini sethu sinamahlumela nezimpande eziningi ekufeleni kwegatsha, singasihlukanisa phakathi nendawo bese sithola izitshalo ezimbili ezintsha esikhweshini esisodwa. Senza ukusika ngesikelo sokuthena bese kuphela. Manje sesinezihlahla zikalamula ezimbili ezintsha ezivela esihlahleni esisodwa esingumama. Manje sizitshala nje ezimbizeni ezimbili ezinhlabathini ezinhle. Sichelela kakhulu futhi ezinsukwini eziyishumi zokuqala sizigcina zivikelekile elangeni elishisayo ukuze kube lula ukuzivumelanisa nendawo. Futhi kanjalo, ngegatsha elilodwa, sithole izihlahla zezithelo ezimbili ezintsha. Manje ngitshele kumazwana ukuthi yisiphi isihlahla ozozama ngaso le ndlela nokuthi ungibukela kuphi. Sizobonana kuvidiyo elandelayo.